Njengoba isenziwa Njengoba isenziwa Jesu namsisiwa Usibe namhlanje simba Jesu
ngiyafunda nje umlayezo la ovela kumphathi baba wethu uNcube uThandile ukuba khona kodwa akaphumelelanga. Umukelani ukukhonza wevumazelo ufundeka kanje: King Bhekani Mncube, the psalmist of our time. Umama ongizalayo waze wakwethi igama wathi isigodi esimnyama esilala amankankana. Ngikuthanda kakhulu, ngikukhonze kakhulu ngesiphiwo sokuhlabelela engakufunda kuwe nobaba umkhonza ongizalayo ongasekho. Ngiyakholwa ukuthi isihlahla somnyezane esingashi ubusika nehlobo bengithanda ukuba khona ngenhliziyo yonke. Kodwa isamo okuyi-South African Music Rights Organization okuyinhlangano engamela amaciko eMzansi ngiqokiwe ukuyomela i-Afro-Jazz piano content as one of the performer evelele kubabhali bomculo ozinhlobonhlobo. Ngiyazi ukuthi uzoqonda lokho mzilankathi omuhle. Ngizobe ngiperforma namhlanje kuMshindo International Conference for thina sonke esingabahlabeleli nabahlanganyeli othandweni lomculo. Konke esikwenzayo sikwenzela umphakathi nesizukulwane esizayo ukusivulela indlela ngoba nathi kukhona basivulela indlela basisikela kuze kube manje. Ngiyakubongela ngokolo wethu laseZayoni. Ngiyayiqhenya ngawe. Have the supernatural life. You are blessed. Amen. Oh, no more, see it,
ngisho phakathi. Safika eZayoni sikhula njengamagundwane. Zithi zivumile kumshado. Asuke umprofeti lapha ashonwe nini. Azosiza labantu laba abashadayo. Siyabonga uNkulunkulu. Sengathi uzana nazo.